Siyabingelela ngaso lesikhathi njengemthombeni media lo silahla kunina. Ungakhohlwa ukuciphiza ufollow bese uphinde usubscribe lapha ku-YouTube emthombeni media. Kuba umunye obuhlungu kakhulu eNingizimu Afrika eGoli laphana eValley lapho umnyango waka-transport ubikile noma uvezile ukuthi kube nengozi eNyantisikazi khona kube khona iloli kanye netekisi ebikade ilayishe izingane zesikole. Kanti lokhu kuqinisekisiwe futhi kwavela istatement esiqinisekisiwe yilona noma sithi umnyango wakhona eGauteng la uveze khona noma wadalula ukuthi kudlule emhlabeni abafundi abawu-13 kanti futhi okuthe kwavela yikho ukuthi abafundi abawu-13 badlulile emhlabeni bedlulela laphana eValley ngezikhathi zasekuseni kuwona umgwaqo Fred Ross Road la kwenzekale khona lenhlekelele eNyantisikazi. Kube umunye omkhulu eNingizimu Afrika nakubantu bonke bekhala noma bethula ubuhlungu babo khona noma ngokwenzakalile kule ngozi. Lezi zinto abade siyiphethe ngazo lesikhathi njengemthombeni media.